Mbukeli weGeshenge TV ngasekhaya sihambele endaweni yasenqulwane esikoleni ke eMazonke la khona abaculi abahlukahlukene njengamanje sensizwa la yakhona la ekhaya la enqulwane sizwa kithi asikube sikwamukela ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele kubo bonke ababukeli okuthe kwahamba kwafika kibo lo mbukiso bhanyabhanya ubingelela ichwane likaSoduka sanibona nonke. Siyathokoza kuyintokozo uthi sibe nawe awutshe nje umbulo wasekhaya sikhuluma nobani wakabani kuphi nendawo ngoba ilizwe lalizowenzana njengoba bese ngakuveza ke babukeli ukuthi lo phambi kwenu ichwane likaSoduka umfo kaSikhakhane ophuma eOlundi endaweni yaseNhlungwane ngaphansi kwenduna ubaba uNgcongo wesicemeni esibizwa ngomgababa njengoba silapha nje sisesikoleni sangakithi iMazonke High School engangikade ngifunda kiyo ke nami kusukela nje kwa standard 6 until wa matric ngaqeda ngonyaka ka2013 ngenza umatric la ekhaya njengoba sila ekhaya sizozama ukumotivate izingane ukuba zikwazi ukuthi zibe nomphako ezizowuphatha zize ziyofika ekugcineni kwempilo yabo hleze mhlambe lo mphako esizobaphathisa wona ungabenza bephumelele kusasa. Mahlaba ngifuna ukubalance sizwa kithi kukhona umfundo khona la osejahile ukucula usengaze eyeke isikole ngokuthi ujahe ukucula ngifuna mhle ungitshene ingqinamba eziba khona emculweni noma zingekho kubaleke ngani ukuthi imfundo ibe khona. Angiphinde ngibonge msakazi njengoba sila kulesikole siyababona abafundi abasebancane abafunda kiso lesikole abakhombisa ukuthi ba talented kakhulu makuziwa la ngasendimeni yomculo kepha ke iadvice mina enganikeza izingane esafunda isikole ukuthi nje sicela ukuthi bengajahi lento yomculo beze begcine bekhethe ukuthi beshiye phansi esikoleni ngesimo sokuthi ke ngaso sonke isikhathi uma uphusha italente lakho isikole siyadingeka isikole sikwenza ukuthi ukwazi ukucabanga izinto ngendlela efanele nalapho ubhekana khona nenqinamba khona uyakwazi ukurelaxa ngoba ukurelax ukufunda esikoleni lapho ubhekana khona nenqinamba zomsebenzi omningi onikezwa othisha nokuthi ubekezelele nje isikole ukuthi siqala singena size siyophuma konke lokho kufundisa ukubekezela lokubekezela okudingakalayo kule ndime esikuyona. Ekuzwa kahle mhlambe nje awakho okugcina sesiphethe ongadlulisa kubafundi engakudlulisa nje kubafundi ngingasasho kwabasemazonke bonke labafundi abakhona ezweni likaMthaniya ukuthi bafowethu ayikho into ebaleke njengemfundo asinikeni othisha ithuba besifundise sikuthathe lokho abasifundisa kona singabuki isiqu sikathisha ukuthi ngcane ingane ungangathi noma mdala uclean ugqoka kahle noma ugqoka kabi ugqoka icathulo evezobhozo cha awusebenzi ngalokho wena umfundi uthatha lokho kuphuma emlonyeni kathisha nalokho akakunika kona njengomphako oyoba ikusasa lempumelelo yakho ukuthatha ukufaka emgodlagodleni wakho ube yisosha elihlomile ezohlomela impilo kusasa uma uphuma la esikoleni. Kuzwakala kahle mhlambe officer ukuqasha utholala kuphi ingoma zakho zitholala kuphi welitholala kanjani wena? Ichwane likaSoduka ke ingoma zalo zitholakala kiwo wonke ama digital platform ngingabala YouTube Spotify iTunes njalo uma ufuna ke ukuyithola ingoma uya nje kunoma yipi i-digital platform uyongena khona usearch ichwane likaSoduka ngeke ungathola ingoma zechwane likaSoduka uma ufisa ukuthi ichwane likaSoduka libe ingcenye ye-event yakho noma yomcimbi wakho noma lizokunandisela ke nje ke kulowo mcimbi osukuwenza liyatholakala ichwane likaSoduka ekhasini likaFacebook elikaSoduka Sikhakhane ku TikTok ngikhona ichwane likaSoduka nasenambeni yami ngiyatholakala iya WhatsApp iyafoneleka ngizocela ukuyishiya nje inamba yami ithi 071 5832 870 ngicela ukuyiphinda 071 5832 870 ngiyabonga. Sithokoze kakhulu lapho ke iZulu Broadcasting iGeshenge TV iBhele Media okagaba ibona ke abahambela endaweni esenqulwane ke eMazonke nabaculi abahlukahlukene njengoba uyizola nje ukusibashintsha shintsha sibonga kakhulu nawe mbukeli nomlaleli ngasekhaya isikhathi sakho othe wasipha sona.